uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, sanibonani ninjani? Namhlanje ekhaya abafundi kuzimbongolo. Namhlanje siyalima lapha, sizotshala. Bazalwane, namhlanje uma umncane akekho, kukhona mina uSipho Sidlo. Yebo, bathi ngibonise umsebenzi omuhle inkosi ewenza imihla namalanga. Ya. Naku bazalwane, ziyatshala imbongolo. Bazalwane, ngempela iyona indlela beyimele siphile. Singamani nje sicasha amatraka nani sicasha izinto bekuphilwa nje yona impilo ekumele siyiphile nje. Yebo, nangu nobaba naye abancedisa lala khona uzobuya nje isikhathi ulala kanjalo lihlala imihla namalanga enza okuhle inkosi. Ubona nje umsebenzi omuhle kanjani. Bazile bembongolo bazolima, sitshala ummbila bazalwane, siyodla eyethi impuphu bazalwane, ukuthi siyolanda ukudla okuthakathiwe nje. Na ummbila sizotshala, nangu anti uyatshala ummbila ngapha. Anti ninjani? Nangu anti wethu yatshala bazalwane. Umsebenzi omuhle inkosi yasenzela imihla namalanga. Buka nje umsebenzi omuhle kanjani. Yona impilo bekumele siyiphile nje kudala le. U-Israyeli bekaphila kahle, bese ngaqasha amagandakana ukuthi azoyenza. Bekusetshenziswa zona le mbongolo bazalwane. Nangu anti yatshala bazalwane. Wena la ubambe, uyabamba la isandla sothi mayiqondile nje. Imbongolo. Hamba ngibamba. Ubamba. Lokhu. Controller la. Ke manje kunatha ile kusini. Hayi. Bazalwane basaqhubeka bazalwane, bayalima bazalwane. Sibone ukuthi kuyenziwa kanjani sifunde. Bayona impilo. Shaya. Nansi hamba bazalwane. Nakho bazalwane. Zalima yona impilo le bazalwane, impilo ka-Israyeli. Yona impilo bazalwane kumele siyiphile. Kumnandi nje bona. Bayazihola ukuba ziye ngako. Manje bazalwane bayagqiba. Uhanti afake khona ummbila, bayavala bazalwane. Bazalwane, kuhle nje ekhaya abafundi bazalwane. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Inkosi imihla namalanga isenzela okuhle bazalwane. Bukani nje neya sekucentiwe kuyale phezulu, kuheshiwe sekukuhle bazalwane, kuyale phezulu. uNkulunkulu uyawuyenza umsebenzi nje kuhle kakhulu, uheshiwe nje yonke indawo, ukahle sekuklini nje ekhaya abafundi. Manje kuyatshalwa bazalwane, siphuma ekudleni kwasedolo, sidla ukudla sizitshalela thina kuvele enhlabathini, ngoba vele iyona uNkulunkulu inhlabathi asiphe yona ukuba sikwazi ukutshala, sidle ukusuka enhlabathini, singadli ukudla okuthathiwe kwasedolo. Kepha lokho ikona uNkulunkulu ingakho asiphile nje lo mhlabathi ukuba siwusebenzise, sifake izithelo. Naba bobaba bayenza lapha, bobaba nje bayenza zonke izinto. Bona okay.
Baba sanibonani Yebo sanibonani. njani? uJesu Kristu inkosi yabuza. Yamini bazalwane, besicela uchazela abazalwane babo ukuthi kwenziwani lapho. Bazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu. Siyalima labazalwane. Emandulo kwakulinywa ngembongo noma ngeenkabi zenkomo. Manje ke inkosi isibuyisela kulokho ke manje. Impilo ila. I-future ila. Hayi lokho okwakwe system yalelizwe ukufika nabezizwe. Thina nje abantu abamnyama sasiphila lana. Amen. Yona ngcebo yethu lena. Siyalima imbongolo. Nazimbongolo bazalwane. Ngazalima. Siculise bazalwane ubaba bekasakhuluma ukuthi bazalwane imbongolo sheshe zangena endlini. Nangu elibamba idethu baba. Sopha mhlupha sopha uzolimala. Saqala igeja liza kuwo usalibona. Angakhiphi lala. Lala nje. Baba bamba idethu. Siyafunda bazalwane, sifunda konke abafundi nakho nomsebenzi omuhle esifundayo futhi sifunda nokuthi kulinywa njani imbongolo. Inkosi nje yasifundisa okuningi bazalwane. Hayo. Yasilekelela kuzo zonke izinto bazalwane inkosi. Pasopha wena. Phakama, wama nje lokulimaza igeja leliza kuwena. Hey! Osha. Melilale baba. Hayo. Mama. Okay. Seyifikile mafethu. Bazalwane buka nje umsebenzi omuhle inkosi wenza bazalwane. Umsebenzi omuhle kakhulu, yazi ngiyajabula ukubona nje ukuthi ekhala abafundi sazilimela. Kuhle nje inkosi yasiza bazalwane. Siza kakhulu inkosi bazalwane. Hayi ukani, yebo. Hawu Nkosi yami. Sesikhathele ke. Sifezani sizobuhlungu ilwane nazo mase sikhathala kangaka Nkosi yami, kodwa akusina kumele phela sisebenze sisilimele. Bazalwane angazi abaningi bazalwane abajwayele ukuthi kulima inkomo, kodwa kudala kungalimi zona inkomo kwakulima yona imbongolo, so iyona impilo vele yakudala bazalwane. Jesu Kristu inkosi bazalwane, uyabusa ikhala abafundi. Siyabonga bazalwane, siyabonga konke. Sibonga nokubukela konke emakhaya umsebenzi wakaIsrael uNkulunkulu ayenzayo imihla namalanga. Sivusa lelo bandla lokuzenza bazalwane. Ibandla bekumele kube yilo nje, bekumele siphile ngale ndlela ilelo bandla lokuzenza. Lapho uhlanganyelwe entweni zonke, kulinywa, kuyenzwa yonke into kamoya munye. Niyabona nje noma kungathiwani, kodwa uma usebenza nje la usebenzela ugovernment awulwi namuntu. Umsebenzi opeaceful bazalwane lo. Manje nje uzichubela nje imbongolo yakho kumnandi nje yazilimela, awulwi namuntu, awugcilazwa amaphepha. Iyona impilo kumele ngabe siyaphila le bazalwane. Hayi lento kuye eqhubeni ukugcilazwa ngamaphepha. Iyona mpilo ke le. Iyona mpilo kumele ngabe siyaphila. Impilo yokufunda imisebenzi yasemandulo. Buka umsebenzi omuhle kanjani inkosi yenza. Kuhle nje. Kuhle bazalwane, kuhle. Hey. Mana. Kuhle bazalwane, kuhle bazalwane. Nami noBaba Mzimande bazalwane. Asimbingelele baMzimande. Sanibonani baba. Njani? Nangu she uyotheza inswaza bekabuye kuyohesha ngaphandle. Ninjani baba? Naphila. Siyaphila baba. Awu baba, awusiphe nje iword of the day namhlanje. Utshela abazalwane nje ukuhle ufisa ukubatshela khona. Namhlanje bantwana bakaThixo. Haleluya. Sihleleke thithi ukubana siyambulela bawethu sezulwini ngokusenzela inxeba. Yebo. Ngoba nikele indodana yakhe kuJesu Kristu. Amen. Wathi abakholwa kuye ngokupheleleyo bayokuba nobungu naphakathi. So ke ngoba xa ukholwa kuJesu Kristu oyinkosi yethu uyaphuma kwilizwe lase South Africa. Haleluya. Eswe lase South Africa sihleli but akusobaba walapha.
So asizuhamba ngoba iSouth Africa inenkosi yalo elawulayo ephetheyo ewisimithetho. So ngesikhathi umvumo uJesu Kristu uyinkosi yobusindisi uyasuka eSouth Africa uzolawula bobubukabi bawaZulu oyinkosi uJesu obusindisi. Uyakwazi buhle lezwe yaseSouth Africa and uyazazi insolo zakho but awusahambi ngemithetho yaseSouth Africa ngegama likaJesu Kristu. And ubungaba ubuthi xa uhlaseleka uyugijima ezintweni ekuthiwa zipilisi ezintweni uyasuka ngokuna kwesonto eso ngokholo ukhole uJesu Kristu kuphela yena yedwa inkosi yobusindisi. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga baba. Haleluya. Ubaba wethu ucede ukusherela nje amazwi amnandi nanobaba lapha uphuza nje amanzi. Yakhathaleka kuyashisa bazalwane kulelanga kuyashisa kakhulu. Yakhathaleka nje konke esikwenzayo nje ukushisa kule ndawo kwamaphumulo abazalwane nangezichubo u-anti usaqhubeka abazalwane usaqhubeka u-anti uyafaka njalo maziya phambili u-anti uyafaka yena lapha uyafaka kodwa anti namhlanje sichoshela abazalwane akafuni ukusipha izwi likaNkulunkulu. Hawu anti ipha abazalwane izwi yadlala abazalwane anti ujaha imbongolo shebo. Amen. Haleluya. Umsebenzi omuhle esiwenzayo ezinibona lokhu okumdila khona okumdila siyabonga bazalwane. Inkosi yasibusisa njalo. Nakho nje umsebenzi omuhle inkosi esenzela kona ekhala abafundi langenta namhlanje. Omuhle nje. Manje nje mfana uyazihola inkomo. Kwakuyona impilo kumele siyiphile nje. Akekho esikolweni usenkomeni nje. Usembongolweni uyazihola nje. Uyabona kumnandi nje konke esikwenzayo. Kumnandi nje. Kumnandi bazalwane. Nangubaba imbiza lapha. Nangubaba imbiza. Singisho ukuthi ke ngasiphi isikhathi emandulo umayelana nakuphi ke lokho ukulima. yes Ukulima phela yazi kanjani le ndaba vene iyona mpilo le yokuthi inkabi lezi izona ezayiboshelwa silekelele la ekulimeni ukuze kutshaleke kalula noma kuqinile phansi kube kalula inkabi lezi silekelele. Besebenzisa ke inkabi zeinkomo nembongolo. Imbongolo ke umsebenzi wayo ke ngoba phela ayikazi isetshenziswe njengenkomo. mhlambe baba nje umuntu omdala nje yayinjani impilo ukulamba indlala ngesikhathi nikhula nisebancane ingakafiki yonke lempilo ekhona ephucuzekile kwayinjani impilo oqala? Hawu singathi thina masibuka manje yayimnandi impilo. Nakuba phela zazikhona inselelo zangaleso sikhathi kodwa ngokwempilo nje hayi kwakuphilwa kahle kabi ngoba ngisho umhlaba lo wawenza ukuthi umuntu mayekhula nje akhule enemfundiso yokuhlonipha umhlaba ngoba wazi ukuthi yonke into iqhamuka emhlabathini uphathe kahle. Naye ukhulaza ukuthi umhlabathi ufuneka uhloniphe awuphathe kahle. Naye futhi azazi ukuthi njengoba umhlabathi uyingxenye kangaka yokuphila kwami kufanele ngesikhathi lokho engingathandi kwenzeke kimi nawe futhi ngophathe kanjalo. Nawe futhi uyophatha kahle. Siyabonga uyokuhlonipha. Siyabonga. Ngoba uma usebenzile nje waphuma watshala angeke kungamile. Once kwamile wakunakekela okhuleni angeke ungavuli. Luthini uvo lwakho baba uMahlaba? Luthini uvo lwakho ukuthi lesikhathi uba siyabona ukuthi imisebenzi yatuleka ubugebengu buphezulu iseluloko asengathini maqondana ukuthi mangabuyelana ungayibona njani impilo ngaba njani? Abantu bayathatha ukuthi khona la siphambuke khona sithathe thina imali sayibeka phezulu kangangokuba yaba ngaphezulu komhlaba kanti imali kayilutho. Umhlaba wona oqala uNkulunkulu umdala sinikeze yona. Nangempela umdali phela kwaba yona awudala ekuqala wayesedala umuntu wayesethi umuntu wenze njani uphila la emhlabathini. Ngoma wayiqale ngomuntu wayezophila phi lo muntu wayezophila ngomoya cha hayi umoya wodwa wenele kwakufuneka azokufaka eswini
lozo ezokufaka esweni kwakuzoba kuqhamukephi emhlabathini. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga kakhulu baba. Sisexolisa ukubambezela. Haleluya. Baba besechaza bazalwane ukuba inhlabathi kumele vele siyisebenzise ukuze sithole nje iy'tshalo nakho konke. Iyona mpilo yakudala le bazalwane bekumele siyiphilise u-Israyeli. Hhayi le mpilo zamanje zilothenga iy'tolo nakho konke. Haleluya bazalwane. Haleluya. Hayi bazalwane, wona msebenzi wosuku. Siyabonga kakhulu bazalwane, egameni Jesu Kristu abe nani bazalwane emakhaya. Haleluya. Baba yini bazalwane, siyabonga. Baba yini. Sibuyela kokudala manje. Amen. Inkosi izosilekelela isisize. Haleluya. Abakhombise nje iplazi lonke. Oh, ulivezile. bese ngikhohliwe. Awuthi nginibonise mara bese nginibonisile bazalwane ukuthi sekuleshiwe nje konke ukuya le phezulu bazalwane. Awuthi ngiyonivezela bomama bazalwane le basaqenda. Okay. Thi nginibonise kuhle nje kuheshiwe yonke indawo bazalwane. Ikhaya labafundi nje iplazi lonke ukushona la kuya le phezulu. Uqala la sobe sitshalo umbila nangale ngaphandle. Lapha yaso besitshalo umbila nakhona bazalwane. Siyabonga, sibonga kakhulu bazalwane. Amen.